Zitholile nansi imithi, ukukhipha isichitho, uhlushwa ngumuntu osewashona, suse amathunza amnyama, buyisa isithandwa sakho, khuphula ibhizinisi, xosha abanakwenu usale wedwa, ukukhipha isilwane, owokuthi uthandwe emsebenzini uthole nesikhundla, owecala, hlakaza izitha, owokuchela igceke, owokuvula izinhlahla zakho, owokufuna umsebenzi, uvela bahleke. Ungabe unenkinga yokukhohlwa iphupho, unenkinga yamanzi esithweni sakho sangasese, unenkinga yomzimba omubi, unenkinga yemizwa. Thola-ke yonke imithi-ke la, unga-WhatsApp-a nansi inombolo ethi 079 073 3182. Ithi 079 073 3182. Kanti-ke noma ungangibhalela ku-inbox ngizobe sengikunika yona le namba uzokwazi ukuthi-ke uthole usizo ngayo yonke le mithi.